Amen. Amen. Ngiyabingelela umongameli, umama, bonke ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Sicela nje ukuhlabelela sike sithi ukukhuleka kakhulu bese sidedela izwi lenkosi. Hallelujah. Imbonga ngothando lwakhe, simbonga ngothando lwakhe, simbonga ngothando lwakhe, uJesu yamangalisa, simbonga ngothando lwakhe, simbonga ngothando lwakhe, simbonga ngothando lwakhe, uJesu yamangalisa, uJesu yamangalisa, uJesu yamangalisa, uJesu yamangalisa, simbona ngothando lwakhe. Baba wethu onamandla wonke, onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, sibona ngothando lwakho, Nkosi Jesu, sibona ngothando lwakho, sibona ngothando lwakho, Baba, sibona ngothando lwakho. Siyakhuleka, Baba wethu oyingcwele, siyathandaza, sikhomama besibili, uNkulunkulu wethu onamandla, njengokusho kwezwi lakho Jeremiya, Nkosi Jesu, uthi akanibizwa abesifazane abahlakaniphileyo ke bafike, Baba, bezosikhihlela isimilo Moya oyingcwele. Namanje sesikhona-ke, Nkulunkulu wethu onamandla, phambi kwesihlalo sakho sobukhosi, ndodana kaNkulunkulu, sizokhihla isimilo, Nkosi Jesu, sikhihlela izwe lakithi, Baba wethu oyingcwele, sikhihlela i-Afrika, Nkosi Jesu, sikhihlela i-Afrika, Nkosi oyingcwele, sithi akewehlisa ibutho lakho lasezulwini elehle, Baba, lizolwa nemoya ehlasele e-South Africa, elehle, Baba, lizolwa nemoya ehlasele e-South Africa. Amabhizinisi babe-South Africa avaliwe, amabhizinisi babe-South Africa avaliwe. Inkulunkulu wethu onamandla wonke, ake wehle ngathi uyaqale ngathi uyagcina, ube bakunqobe, Nkulunkulu wethu onamandla, unqobe, Nkulunkulu wethu ongele South Africa. Siyafuneka, Nkosi Jesu, silwa sinqoba, Nkosi, lemoya, Nkosi Jesu, evela, Baba, eduze kwenhliziyo yolwandle, Nkosi Jesu, ezotshala inhlupheko e-South Africa. Sithi ngegama lakho, Jesu Kristu waseNazaretha, inhlupheko e-South Africa, Nkosi Jesu, seyibhala, Nkulunkulu, seyibhala, Nkulunkulu wethu onamandla, ukuba, Nkosi, ingenzeki intando kaSathane, ukuba ingenzeki intando yobumnyama, ukuba ingenzeki intando yezwe, kodwa, Nkosi, kwenzeka intando yakho. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, thumela ababifi yakho yasezulwini zokushila. Jesu Kristu waseNazaretha, wathi izimpi, Baba, zingezakho. Wathi, Baba, thina ngeke sikwazi ukulwa izimpi. Bana, Nkosi, nangamafethu, nangamafethu, nansi imisebenzi iphelile, Baba, abantwana abantu bahlele ekhaya, imisebenzi ayikho, Nkosi. USathane uyigoqile, Nkosi Jesu, wayilahla kwalasha. Ingakho, Nkosi Jesu, sikhuleka, siyayilanda, Nkosi, siyayibuyisa, siyayilanda, Jesu, siyayibuyisa, siyayilanda, Nkosi, siyayibuyisa. Siyawavula lamafemu avaliwe, siyawavula lamafemu avuliwe, ngegama lakho, Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lakho, Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lakho, Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lakho, Jesu Kristu waseNazaretha. Khulekela ababingane intsha yase-South Africa, khulekela iy'ngane intsha yase-South Africa, khulekela iy'ntombi ney'nsizwa zase-South Africa. Unkulunkulu wethu onamandla, wena owayidala insizwa nentombi, wathi bakiyimbali. Unkulunkulu wethu onamandla, yilapho usuka khona, Jesu Kristu waseNazaretha, kodwa kwafika uSathane, Nkosi, wabolisa. Unkulunkulu wethu onamandla, kufaka idakamizwa, wafaka ababuphuzo onamandla, wafaka insangu, Nkosi Jesu, wafaka ukuphinga nobufebe. Nkosi yami, siyaqalekisa lawo madimoni obufebe ey'nganeni zethu, Nkosi Jesu, eseyidlala namadoda zincane. Unkulunkulu wethu onamandla, ziphele nobuntombi bazo zincane, Nkosi Jesu, ney'nsizwa ziphele nobunsizwa bazo, Nkosi yami, zincane. Siyakhuleka, Baba, siyakhuleka, Ntwana, siyakhuleka, Msindisi, siyakhuleka, Mesiya, siyakhuleka, Alfa no-Omega, siyakhuleka. Sikhulekela nephalamende, Nkosi. Usukhulumile, Moya wayingcwele, wathi kunenyoka, Nkosi Jesu, ephalamende. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Izwe lakho lelo wayithalela lona Nkosi yami lingabuswa babayintongekayo lingabuswa babayintongekayo lingabuswa baba lingabuswa usathane lingabuswa baba ukhona siyakhuleka sivonga baba esikhulu namhlanje nyakazisa uze unyakazise ikofisi yomnyama ephalamende uze unyakazise ikofisi yomnyama ephalamende uze unyakazise baba usinyakazise lenyoka siyayihlephula umlomo njengoDavide lenyoka siyayibulala namhlanje lenyoka siyayibulala namhlanje. Haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh Hallelujah. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, angifisi yona imfuyo ize Nkosi yami, ngithembile kakhulu xa ukimi Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami. Mangihambi mihla yonke kanye nawe Nkosi yami. Ameni. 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 Ngiyabingelela abazalwane, ngibingelela make mkhokheli wethu nabogogo nabafundisi bami nabomake bonke. Amen bazalwane. Amen. Amen bathandekayo. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngempilo yami bazalwane. Ukutholakala endlini yasematsheni abantu bazalwane, nami bengingulomunye lolahlekile bangcwele, kodwa uNkulunkulu wangithanda. Amen bazalwane, wangithanda ngilahlekile bangcwele. Amen. Benginebufakazi, amen bazalwane, bekufanele ngibukhulume. Ngenxa yesikhathi ngidothi kancane bazalwane, ngoba ngangilungise nencwadi yakhona, amen bazalwane, yalobo bufakazi, amen bazalwane. Ngo-Good Friday, njengoba nimbonile umyeni ke, mina ngithathwe eMaputo, amen bazalwane. Uma ngifika endaweni yaseMaputo bazalwane, ngangimfati waseJozi. Abafati baseJozi angeke baze bawakhe muti, amen bazalwane. Uma bakhuluma njalo bazalwane, hayi ngoba bakhuluma amavi nje kuphela kuphelele emoyeni, bebakhuluma amavi ngoba bathembe tintfo tabo, amen bazalwane. Manje mina ngithembe lo wami uNkulunkulu, amen bathandekayo. Kulo mshado ngangena naye lo nkulunkulu wami lengimthembile, amen bazalwane. Ngathi, "Babe, asambe siyofuna likhaya le, ngoba mina ngwalana akusikuhle ukuthi ngikudonsele ngala, asengikudonsele la uchamuka khona," amen bazalwane. Ngathi ngisahamba bazalwane ngiyolifuna likhaya, bathi sifuna kumkhomba, amen bazalwane. Wabhetha bazalwane lasafuna khona bazalwane, bathatha baniketa labanye, amen bazalwane. uNkulunkulu wami ngoba uthembekile bazalwane, wanginiketa lencwadi le ngifasta, ngizila kudla, amen bazalwane, ngoba bekuyindlela yokungicosha, amen bazalwane, ukuthi masimthuse ajike, angabi nesibinzi sekwakha kulendzawo, amen bazalwane. Uma ngifunza, uNkulunkulu anginike incwadi Isaiah 41, amen bazalwane, verse 9, amen bathandekayo. Ngikufiphala kancane, ngicela ungilayithele sesizwa. Amen bazalwane, isihloko sithi umvikeli kaIsrael, amen bazalwane. Amen. Kepha wena Israel, nceku yami, wena Jakobe engikukhethileyo, wenzalo kaAbrahama mngani wami, wena engikuthathile emkhawuleni yomhlaba, ngakubiza emajukujukwini awo, ngathi kuwe, 'Wena uyinceku yami, ngikukhethile, angikulahlanga. Ungesabi, ngokuba mina nginawe. Ungabi naluvalo, ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Amen. Ngiyakukuqinisa futhi ngiyakukusiza, yebo, ngiyakukusekela ngesandla sekunene sokulunga kwami." Amen bazalwane, amen bathandekayo. Amavili angaqiniswa uNkulunkulu nangifika kuleya ndzawo, wathi kimi, "Ungesabi, ngokuba mina nginawe. Ungabi novalo," amen bazalwane. Aqiniswa ngalamavi bazalwane, ngayithola lenye indzawo lenhle, ngakha muti lengenawo la eJozi, amen bazalwane, lomkhulu, amen bathandekayo, lomuhle lengenawo la ngihlala khona, amen, la eJozi, amen. Ngawakha endzaweni yaseMaputo. Ngiqinisa ngalelivi, ngithi kubomake, asikhulekeni, asihlaleni emthandazweni. uNkulunkulu wethu uyaqinisana ene uNkulunkulu wethu uyaphana amandla esiveni longasati, ebantwini labanga longabati, longakabajwayeli, ebantwini labanetindo tabo bazalwane, amen bathandekayo, ngoba abakhulumi mavi ngoba bathembela amavi lebawakhulumako, bathembe tindo tabo, amen bazalwane. Wena kufuna umati uNkulunkulu wakho lomthembile kuthi ungubani na uhlangabetana netimo. Ngangihlangabetene nempi lenkulu kakhulu bazalwane, lempi lengabuyele emuva, amen bazalwane. Bathi lo mfati waseJozi nje, bhuti wethu angasithathela umfati waseJozi, ihlolo bafati bagcwele nakangaka endzaweni yakithi, ayolandza umuntu waseJozi, amen bazalwane, longakwati ngisho kulima, longakwati ini. Ngathi mina ngilimi emasimi, ngilima imali mina, amen bazalwane. Ngiphuma estradini ngiyosebenta, ngithola imali, amen. Imali itongentela lokuningi, yangakhela muti, amen bazalwane. Ngathi ngisafounder le foundation, wathi umyeni wami, "Iyoyakhiwa ngani le ndlu?" Ngathi uNkulunkulu wami lengimkhontayo utoyakha le, amen bazalwane. Ngiqinisa. bomake ngalelivi kuthi wethu uNkulunkulu masimthembeni bomake, asiqiniseleni ekubukeni uNkulunkulu, singabuki umuntu. Ungashaywa luvalo, ungasabi futhi ungamsabi umuntu. Amen bazalwane, ngoba uNkulunkulu esimkhonzako uNkulunkulu wemihlolo bazalwane, uNkulunkulu wetimangaliso, uyenta lokungekho kube khona, uyaveta manje egwathule uNkulunkulu esimkhonzayo. Amen bazalwane, la kungathembisi khona uyaletha sithembiso uNkulunkulu. Amen bathandekayo, ngiqinisa bomake ukuthi bazalwane masiciniseleni lo wethu uNkulunkulu esimkhonzako unemandla. Uthi ngikubitile emajukujukwini emhlaba, ungowami, ngikukhethile mina. Yathi kukhethwa uNkulunkulu bazalwane ngilenye info longeke uyati. Nawukhethwe uNkulunkulu sigcwele la singibomake, sikhethwe uNkulunkulu emabandleni, wasiletha la ematsheni. Amen bazalwane, sikhethwe uNkulunkulu ukuthi sitoyenta intsando yakhe ematsheni. Amen bathandekayo, sasingabophi maduku, sasigcoka amacici bazalwane, sasi-make-up, sasitipenda. Amen bazalwane, kodwa uthi umbono kabrother Enoch banakakhuluma, uthi uNkulunkulu ngitele bakhethiwa bakhe, umthume abakhethiwe, akamthumanga kulo lonke live, labakhethiwe bakhe batoliva livi laNkulunkulu. Amen bazalwane, sikhethiwe bazalwane. Nangu Isaya baba usitshela ukuthi usibidile emajukujukwini emhlaba ngemagama ethu, wathi singabakhe. Amen bazalwane, wathi singesabi, singabi novalo. Amen bazalwane, nawuqhubeka naye uthi bonke labakuvukelako nabo bonke labalwa nawe ngitobenta bajabe badliwe mahloni. Amen bazalwane, ngitobenta babe lide lelide. Amen bathandekayo, siphile emhlabeni sinemvikeli bazalwane, siphile emhlabeni sinoNkulunkulu lesihamba naye, akashiyani bazalwane, uNkulunkulu wethu unemandla. Amen bazalwane, kunencwadi lengiyithandzako lefana nalena bazalwane, sitawuya kuyo, number 23 verse 19. Siqala kufunza ku-19, isihloko sithi umbiko wesibili owethulwa nguBeliam. Amen bazalwane, amen. Sifunza ku-19, sicala khona. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba acamba amanga, futhi akasiye indodana yomuntu ukuthi angaguquka kwakushoyo. Ushilo kanakukwenza, uzakwenza akushilo na? Akanakukwenza akushilo na? Ukhulumile kanakukufeza akushilo na? Bheka, unginikile umyalo ukuba ngibusise, yena ubusisile. Amen. Mina angikwazi ukuguqula lokho. Akayibonanga inhlekelelo engahlela Jakobe, akabonanga nankathazo kwaIsrayeli. Usimakathi uNkulunkulu wabo unabo. Amen. Inhlokomo yenkosi yabo iphakathi kwabo. uNkulunkulu owabakhipha eGibhithe unjengezimpondo zenyathi kubo. Akukho milingo engamelana naJakobe, nokubhula okungamelana noIsrayeli. Manje sekuzothiwani ngoJakobe nangoIsrayeli? Bukani okwenziwe nguNkulunkulu. Laba bantu banjengengonyama, baziphathisa okongonyama engaphumuli ingakayisobozeli inyamazane iphuza igazi layo. Amen bazalwane, thine uNkulunkulu esihamba naye bazalwane, uNkulunkulu, amen bathandekayo, Amen. unguJehova owadala izulu nemhlaba nako konke lesibuko, akukho lokungasithusa. Amen bazalwane, uthi lithi livi la Balaam, uma Balaki amfosta ukuthi akaqalekise ma-Israyeli. Hallelujah. Amen bathandekayo, uthi Balami. Laba bantu abaqalekiseki. Ngingabaqalekisa kanjani? Bantu lababusiswe uNkulunkulu na. Amen bazalwane. Asiqalekiseki bazalwane. Sibantwana betibusisi. Amen bazalwane. uNkulunkulu wethu phakathi kwethu uvele njengetimpondo tetenyathi. Amen bazalwane. Thine bazalwane sinjengongonyama asiphumuli singakayisobozeli. Amen bathandekayo. Siphuze negazi layo. Amen bathandekayo. SimaKristu bazalwane asiqiniselene kukhulekeni kunemandla emthandazweni. Amen bathandekayo. Sunday bazalwane bengisekahisa uthi gogo makube nemthandazo wabomake i-whole night prayer sikhulekeni. Na umthandazo wabomake umthandazo wakho gogo sewukhona. Amen bazalwane. Fanele singaphumuli. Sifana njengengonyama. Asiphumuli singakayisobozeli. Siphuze inyamazane siphuze negazi lawo. Amen bathandekayo. Asihlomeni tikhali bomake temthandazo. Asihlomeni tikhali temkhuleko. Asihlomeni tikhali tendumiso. Singaphumuli singakayisobozeli. Singaphumuli singakayibonanga imphelama yomndeni kaJuda iza kuzosilanda. Singali singabi nalo ithuba lokuzela silale masivuke sikhuleke. Amen bazalwane. Sibongmama bemthandazo, singomama besililo, asiphumuli thina sinjengengonyama. Amen bazalwane abangaphumuli inyamazane bangakayiqedanga ingonyama inemandla sifaniswa nayo. Amen bazalwane. Masimeni sibindi bomama, masiqinene emthandazweni, masiqinene emkhulekweni, masizidele bazalwane, sidele konke basemhlabeni sikhuleke. Amen bathandekayo. Into lesihlangene ngayo labazalwane umthandazo ukuthi sikhuleke. Amen bazalwane. Siphihlize bazalwane, siphihlize bumnyama bemkhathi ngegama likaJesu. Siphihlize bumnyama bezinyoka emaphalamenti ngegama likaJesu. Siphihlize bumnyama emigodini phansi kolwandle ngegama likaJesu. Amen bazalwane. Simpite leli gama linemandla, leli gama liyasabeka, leli gama liyanqoba, siyanqoba ngalo. Lithi live lenkosi, ngubani lonqoba live uma kungasiye lothi Jesu Kristu uyinkosi. Amen bazalwane. uNkulunkulu phakathi kwethu bazalwane, uNkulunkulu phakathi kwethu vele njengetimpondo tenyathi uphakathi kwethu. Uthi laba bantu, uyaqhubeka Bhalami uyakhuluma naBhalaki athi laba bantu akekho, noma ngabe kubhula akukho lokuyomelana naJakobe, noma ngabe milingo ayikho leyomelana naJakobe. Amen bazalwane. Noma ngabe tinyanga atikho letinomelana naJakobe bazalwane. Masiqineni sime sibinzi, asiloyeki bazalwane, akukho longasiloya, singesabi, singabi novalo, asiloyeki. Amen bazalwane. Masiphumelele shashalazini, asiloyeki, singasabi. Makungamsabi isikhwiza wakho ngoba ayinyanga, asiloyeki. Amen bazalwane. Asiloyeki thina, siyanqoba ngaJesu lo inkosi nomsindisi. Asimeni sibindi siqine bomake egameni likaJesu, ngoba Jesu Kristu wakunqoba kufa, walanda izikhiya eHayidesi bazalwane zesihluthulelo sikaSathane. Masibe ngabanqobi phezu kwabanqobi. Amen bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Jehova lonathi mkhulu, uyasabeka bazalwane. Nginesibinzi nje bazalwane, ngangithunyelelwe inyoka yasemkhathini. Amen bazalwane, kuthi izoqeda ngami. Manje nami bazalwane ngifuna ukuqeda ngayo uSathane. Yabo bazalwane, asisukumeni simnqobe lo Sathane. Amen bazalwane, ngoba uNkulunkulu wethu uvelile phakathi kwethu njengezimpondo zenyathi. Amen bazalwane. Asiqiniseleni sibambelele ematsheni bazalwane. Usilethela uNkulunkulu. Ngoba asithembile usilethela, ngoba uNkulunkulu abonile ukuthi kufanele side ematsheni, sidophila ngebungcwele, sidonqoba Sathane. Amen bazalwane, masimnqobeni, masibe ngibomama bemthandazo. Lenkonzo yangalesine mayiqhubeke egameni likaJesu, mayingaphelelwa amandla. Kunekuthi iphelelwe amandla, uNkulunkulu akayigcwalise ngomlilo wasekhaya ezulwini. Amen bazalwane, mkhulu lo ngakithi kunalo seveni bazalwane. Amen bathandekayo, ngiye ngimtshele Sathane ngithi mina ngisisihlobo sakho, ena ukaze ungibone endumbeni yakho, ena ngeke uze ungibone. Mina ngimntwana uNkulunkulu, ngilethwe uNkulunkulu la emhlabeni, ngidalwe nguye, ngaphefemulelwa nguye, ngiyoyenta intsando yaNkulunkulu ngisaphila emhlabeni. Amen bazalwane, ngivile Nkosi ngilelo ku-Isaya 41 verse 9. Amen. Nakuye Nomeri 23 cala ku 19. Amen bathandekayo, livile Nkosi leli liyaphila, linemandla, lidlula nenkembe esika hlangothi zombili. Masazi ukuthi phakathi kwethu ukhona uNkulunkulu wethu, uvele njengezimpondo zengwenya zenyathi, ene asiloyeki bazalwane. Akukho milingo engamelana nathi, akukho nyanga engamelana nathi, akukho kubhula okungamelana nathi. Thina lekufanele sikwente kuqina, sime sibinzi. Amen bazalwane, usemosini. Insimbi ezinye, insimbi ezinye, insimbi ezinye, insimbi ezinye, hamba fanele nisha, hamba, hamba, hamba fanele, hamba, hamba fanele, hamba fanele nisha, insimbi ezinye, insimbi ezinye, insimbi ezinye, insimbi ezinye, hamba fanele nisha. Baba wethu onamandla wonke, wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, sesizwile Baba izwi lakho lisikhulumisa, Nkosi yami, ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla sisuke phansi umbuso kaSathane, udrako inyoka endala, uNkulunkulu wethu engcwele, simgide phansi, Nkosi yami, sizokuphuza igazi lakhe. UNkulunkulu wethu onamandla, sisebenzisa abakuba kalutho amaketanga, sifane Baba nevele, uNkulunkulu wethu onamandla, ekugijimeni iminyaka. UNkulunkulu wethu onamandla, sisimisele-ke, uNkulunkulu wethu onamandla, ukwenza ukuba Baba sigcine phansi lapho Sathane. UNkulunkulu wethu onamandla, siphethe amandla asezulwini, siphethe ubukhona basezulwini, ngoba Nkosi siyazi, Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, akekho ongamelana nathi, Nkulunkulu wethu ongcwele, masinikele namanje-ke, Baba wethu ongcwele, kushukusile, Baba wethu wethu onamandla, ngeke kwamelana nathi nabo babafake izinto zami sathi Nkosi masikise, Nkosi kanisa emahlweni abo, Nkosi kanisa Baba size lapho, Nkosi kabona ususe zonke izinto amehlo abo, Nkosi phakathi kwebadala, wethu onamandla, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, ngeke Baba sakhuluma ingxenye, Nkulunkulu ingxenye, Nkosi yami, siyazibona ukuthi Nkosi ayidumise, Nkosi, konke ukuphila kwethu njengoDavide ethi konke Jehova wami, ethi konke phakathi kwami, ethi konke igama lakho elingcwele, Nkulunkulu wethu onamandla. Namanje-ke Baba asithi ngibatshela, Nkosi wethu onamandla, sihambe phambili, usubahlanzile Baba, uthumele inkosi yakho ibageze, Nkosi Baba wethu, ibageze Baba imfuyo kaSathane, Nkulunkulu wethu onamandla, ibe ebahlweni abo, Nkulunkulu wethu ongcwele, nasemkhathini yamehlo, Nkosi babone konke, Nkulunkulu wethu onamandla, ususe Baba wethu ongcwele, ususe namathumbu, Nkulunkulu wethu onamandla, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, Baba egameni lakho Nkosi Jesu, siyathatha lezi zizukulwane siyoyishisa kwalasha, ngoba Nkosi abayiphili eyodwa evuka lesi sizukulwane wethu onamandla, ngeke salihlaza igama lakho Nkosi Jesu, ngoba sithi Baba wethu ongcwele, siyabonga, Nkulunkulu wethu onamandla, ukufana noYesu Nkosi wayethi. Njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe, njengawe, njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe, njengawe, njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, njengawe, njengawe, njengawe. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Siyambonga abazali uNkulunkulu esesigcinile kwaze kwaba kulo mzuzu. Ameni. Amen. Sidlile bazalwane, sizwile okusele ukuthi siphume siyokwenza bazalwane. Amen. Ameni. Bazalwane, ngokuzithoba ngizocela umama wethu, umama umvangeli, asivalele inkonzo. Amen. Baba egameni elihle, gama elinamandla, gama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu, idwala lethu, ithemba lethu, nqaba yethu, ukuphila kwethu. Siyabonga Baba, sibonga umhlangano omhle kangaka. uNkulunkulu ongabaqoqa abantu bakho baqoqekise. Siyabonga dwala lethu, siyabonga themba lethu, sibonga ubukhona bakho phakathi kwethu, sibonga ukusifundisa, sibonga konke dwala lethu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Size-ke Nkulunkulu wethu kulonda izwi lakho elithi abalonda yaboni, sigcinele lona dwala lethu, sigcinele lona mnikazi wempilo zethu, siphe umoya wokulenza izwi lakho, siphe umoya dwala lethu ukuthi konke usiyale ngako namhlanje sikwenze. Sibongile Nkulunkulu wethu, fihla abantwana bakho besazophuma ukuya ey'ndaweni ezahlukahlukene, lonke Jesu egazini lakho, egameni elihle lenkosi yethu Jesu, sale nabasalayo khona la ekhaya. Siyabonga nqaba yethu, thatha udumo, uzuko nembeko yonke ngolwakho Nkulunkulu wethu, wena wedwa kuze kube phakade, akekho njengawe. Siyabonga Baba. Amen. Amen.